amasosha angahlela amasosha kaRamaphosa wema ngithi ngiphumela endlini ngiyoyifuna lesimpesto ngibuya sengimabokoboko mhleni angahlela amasosha kaRamaphosa ngiphumela endlini ngiyoyifuna ukudla ngabuya sengimabokoboko angahlela amasosha kaRamaphosa wema waze waslaya we-COVID-19 kanti fanele siphile kanjani sisikahlela amasosha waze waslaya we-COVID-19 sihlale sindlini abantwana kufanele bebulawe indlala yethu ayasikahlela amasosha uhulumeni wasayinisa oh wema ayasikahlela amasosha uhulumeni wasayinisa inkontileka asisakela amaphoyisa uhulumeni wasayinisa inkontileka oh wema asisakela amaphoyisa uhulumeni wasayinisa inkontileka uhulumeni wasayinisa iphepha sifika amaphoyisa kasazi we baba sasesaphila buhlungu yeyeni we baba sifika amasosha sifika necorona kasazi we baba Elubuzo tahola mali namasosha ngokusikhahle Kandayilethe lukuzowenza njani Mina ngibona kuphela abantu Elubuzo tahola mali namasosha ngokusikhahle Kandayilethe lukuzowenza njani Mina ngibona kufa abantu ngibona kuphela abantu Elubuzo tahola mali namasosha ngokuhlungeza
kahle kahle sibulawa yini la mina ngibona kufa abantu we baba sesibulawa yini la sesibulawa yini la ngoba sifika amasosha sifika ne-corona kasasa hayi we baba sesibulawa yini sesibulawa yini la we baba sesibulawa yini sesibulawa yini la kuleliswe ba kodwa kuleliswe kuleliswe thina fanele silala kuleliswe ba kodwa kuleliswe kuleliswe